Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngomukele kwesimanje kulethela zona indaba eyifika ngaso-ke isikhathi abalandeli bakhuzani-ke laphana-ke badine-ke bagane-ke unwabo ngayo-ke inkulumo yakhe-ke ongizwe ngempela-ke umlayezo-ke lona-ke obheke ngizwe-ke okuwuwona-ke ophuthumayo ngempela ukuthi cha akayeke phansi-ke igama lakhe-ke ukhuzani-ke umfuka Pongose ngaphandle kokuthi ngumoshele-ke isikhathi mbukeli kuyona-ke le channel ekulethela zona indaba eyifika ngaso isikhathi ake ngunike nansi-ke inkulumo yakhe-ke umlandeli kakhuzani-ke ephathisa-ke wona-ke umlayezo wakhe-ke ungizwe. Siyabonga. Wengane zawethu niyaphila. Asexwayiso nje esincane lesi. Kwabasondelene naleli xoki leli. Ungizwa bomkhuzi. Inhlonipho iphela kanje. Bese nithi asibahlonipha abantu abadala. Abantu abadala izingane uma bengayihloniphi bona. Siyambuka nje lokho ecwephe ngaphezulu kwekhanda likaKhuzani. uKhuzani simsupporta ngemali zethu nangamadatha ethu. Noma kuthiwa sihlala phi yena ungizwe uhlala phi unani. Ungizwe yonke into akanayo empilweni yakhe wayithola ngokuxoka. Uqashwa ungizwe wagcina okhozeni. Wonke ama-achievement akhe uphila ngolimo olubi. Akasukuthi kancane kancane laba amnika khona isavana bese eba phansi phezulu negama likaKhuzani. Ngoba uthi uKhuzani mesemnaka bese abantu bakubo bayakhala bethi unomndeni warawala. Kodwa mayesenzela amasimba lawa akawenzana anemkhosi. Mase izinkulumo seyibheke kuyena ila nizokhumbuza abantu ukuthi ungizwe unomzana ungizwe uganiwe. Bafowethu ukugana oqala ngayo ungizwe. Baninga abantu abadumile abaganiwe abayihloniphayo. Thina mawusangana sokutshela nje ukusangana. Futhi ungizwe kakhona umnsizwa bakho ubuthene engibaziyo mina ngathi ngamsabela bona noma igameko zakhe. Cha ngimazi ngabe ubuxoki nje lo. Kanti nokungcola kwakhe futhi siyakwazi. Yabo. So abasondelene naye nje bafowethu animtshele akahlukane negama likaKhuzani. Ngoba uKhuzani mase ekhuluma futhi yinina kuqala futhi nithi hayi uKhuzani qinisisa isandla. Mase amdlokoloza kanje niyathola. So xoku lasenkandla Khuzeka. Siyazazi ezakho nethi ngoba nje asifuni ukuzenekela umphakathi. Nezazenzeka kwi-VIP emcimbini wakho lapha siyazazi. Asifuni ukwenekela izwe sikujivaze. Hlukana negama likaKhuzani. Siyabonga.